masinya kangaka iVangeli liyilo niya kwamanye amavangeli. Umuntu ethole iVangeli angichaze ngikuJesu. iVangeli isambulo. That's why kushunyayelwa abantu begcwele itende kuthiwa lithatha 10,000. Leli tende it's a 10,000 seater. Lalelani bazalwane. Kushunyayelwa abantu baphakamisa izandla babhalisa amagama bese kuthi after all ubone ukuthi munye umuntu owambulela uKristu. Lemvuselelo ithathe 6 weeks kodwa umuntu othola isambulo munye. Ngoba lento ayingokuthi isandla usiphakamisile inudlishe phisi yakho noma kwenzekeni. iVangeli liyisambulo. Futhi awulembulelwa umuntu ngamazwi amaningi okuhlakanipha noma ekwenzela udwendwe lamavesi. Phela ikhona imambana ezingakuqhululela amavesi ziqhululele azagcwala itende. Kodwa impilo ihamba eceleni kwamavesi. Impilo nje ayihlangene nalamavesi akutshela wona. Uthi uPaul ukuze ngimazi yena namandla avuke ngawo kwabafileyo ngibe umhlanganyeli weinhlupheko zakhe. Wesibusisa ukwazizwe ulikhumbule ulikhulume. It's a blessing. Kodwa musu kuba umuntu olikhuluma kakhulu izwi impilo iseceleni. Njengoba nje usinika amavesi wakhombe kuwe ukuthi njengoba ngithi nje kubhaliwe encwadini ethile bheka kimi. Niyangimangalisa ukuthi nihlubuka masinya kangaka iVangeli leqiniso. Niyabona njengoba ningasathwali nje einkonzweni mina ngikhuluma iqiniso ngikuJesu. Vele akekho umuntu okhule kumkhule kophendulwayo. Ngoba njoba uza nje uyinqudulu nje umfazi uyintombi uthi uguqa nje ukuthi uvalo he uzofisa ukuthatha itoilet paper uyibeke ekhanda. Ukwesaba nje kukodwa akuveli kuNkulunkulu. 2 umuntu owesabayo akaphelele enkosini. 3 ukwesaba kunesijeziso esikhulu. Amen. Amen. Yini lesuka ikuthi uma ungambozile ekhanda bese uqhubeka uthi ayangedwa ungethi nomambani noJeffro uqobo Jeffro wakithi nje uvele nje ayenze hairstyle yakhe asha ujini wakhe neteki lakhe njoba kubanda nje ayiqinisela wena awuwedwa lukuthi he uvalo umunembeze esilahla uNkulunkulu umkhulu kunonembeza. Nale ngubo oyigqokayo ongayiyeki njalo uthi mawuyigqoka kube khona umuntu othi kodwa ubusuqinisela uthi asengasala ngedwa enkonzweni yakithi isicephe soneni ngiyintombi yakwethu mayidolo livele phandle mayidolo lami livele phandle ngiyintombi yakwethu mangishaya umqhewu wami ithi angalishawa umoya ngiyintombi yakwethu konani bese bethi laba abanidukisayo lalelani ungabe usugqokiswa kwesalukazi. Mina ngifuni la ibandleni lami mangivakashela abanye befundisi bathi abanye befundisa ubheke wena uphethe izalukazi zodwa. Ngifuna intombi inyusi iketi. Ngifuna intombi ishaya ihairstyle. Uboyinika isikhathi mawuzoze enkonzweni yami. Ntombi uthi ukuthwiza kudinga kucace izalukazi neintombi noma goti kungabe nje sekuba sengathi ngiphethe izalukazi zodwa. Bakhona abanidukisayo. Angikhuluma iqiniso lokugcina. Niyababona laba befundisi abanika into efana neVangeli.
babe neshwa bazalwane, baqale behlulwa abafazi babo. Angithi umuntu uthi noma ebizwe inkosi avela sukele nje usikhuni George ilanga ongazange athintwe isandla sikaNkulunkulu. Asilaleleni bazalwane, as long ene income uyezwa lo muntu ukuthi uNkulunkulu ungibizile, ngisitholile isambulo ngoKristu, kodwa nayo intombi emhlophe iyona engiyifunayo futhi i-social work, ngizothi ngishumayela ngala ingondle ngapha. Nakonke asithensayina ke nakonke la konakala khona. Lo muntu obiziwe athatha uphondlo iya nje olungakwazi nokuthi haleluya, ukuthi makushunyelwa luthi athi uyashumayela umyeni wakhe. Into yokuqala mabebuyela endlini athi lo mfazi othandizwe ongatholanga isambulo athi, uyazi mina baba Kamzo, uyazi uzothi usuku ubuso uthi angisakuniki isupport, uma kuwukuthi uzoyobukisa ngami enkonzweni mina ngizovele ngihlale ekhaya ngingasakuniki moral support lutho, never. Ngeke impela ngikumele lokho. Lalelani bazalwane, iBhayibheli lithi uma indoda ixabene nomkayo umkhuleko wayo awuzwakali. Ibuke kahle leyo nto. Ungenziso kwamadoda la athi umfazi egquma uyithola ithandaza enkonzweni izithi hayi sayina yehla Gabriel khuphuka Josefa. Umfazi elimele, umfazi enikwa amazwi ayipackage ukuthi uyowaququda kuze kuphela inyanga me, kodwa indoda enkonzweni ngiphoyina skada by shipipa by athula umfazi akhwehlele lapha ngemuva ukuba bayamazi. Yina ngenza isinqumo, hayi bese bevuma laba besifazane bakhona basheshayo, esamina uJesu isona esangenza ngashi umfazi ubonke umfazi enkonzweni. Umfazi avukwe umpenga ubona ukuthi konakele la. Indoda imani iyayiqinisa nje kanti siya la ungeke uyiqinise khona. Wemadoda akanifunde kwesaba uNkulunkulu, usazozilanda ngendlela ophathe ngayo umfazi wakho, sazoyilanda. Amen endlini, amen endlini, amen endlini. Ayakhubekisa amadoda, ithi phinga kade ingalele ekhaya, ifika umfazi ekseni angithi phela kuthiwa nothula thula noma yenzani ungayibuzi lutho wathi iqonyiwe lento ibuye ukulala ama-out ifika nezinja ipolish iBhayibheli konje ivesi. Oh benigijima kahle Thiyoba, oh Solwane njengoba benigijima kahle nithiya ubani, uthi uyalalela uzwe ukuthi umsindo wamagogogo futhi kunuka inja la. Awazini ukuthi idimoni lobufebe liwumata wenja. Bathe uyashumayela uzwe ngathi umgodo uyakhonkotha. Uxaka ukuthi inceku nenja uhlanganaphi? Hlanganaphi? Ngabathe nayinceku nansinja. Hallelujah! Kube content wow. Abibiyele umfazi amboze bese kuthi laba banamehla babona umbono baye kumfazi bathi mntanami
thandaza. Ikhona into engalungile kumyeni wakhe inceku lesiphetheyo. Athi umfazi nana nothandaza abuthezele, amboze, umboza amahlazo, umboza ukunuka. Siyaya lapha webantu besilisa nina enithanda ukushumayela, ningayiphili impilo, nikhomba indlela nina ningayihambi. Siya lapha, asikhombeni bazalwane, asikhombeni ngoba noma ungathanda ukukhomba kodwa uyaya. iVangeli bazalwane ayi ukuthi uzoze ulikhombise ngokushumayela, likhombe ngempilo. Uthi uJakobe mayekhona ohlakaniphile phakathi kwenu akakhombisa abanye ngenkambo. Ukushumayela nokufakaza nokubeka izandla akube imthelela yempilo. Angahambi iphiwo phambili ziqanqalaze ngathi igwinya liwendaweni eyehlelayo. Ufica igwinya lihamba phambili kanti umnikazi uyeza ngemuva. Musana ukwenziswa kwamagwinya aginqikayo, nisebenzisa iphiwo nina ningekho. Haleluya. Nihlubuka masinya kangaka evangelini leqiniso. Na indaba yami ngifisa ukudlula kalula la. Laba bashumayela yabaganwa abafazi abathandizwa. Bese kuthi ke ngoba lo wesilisa ufuna inhlala kahle ekhaya, usezodinga ke ngesonto elizayo ukuze udali wakhe aqhubeke ezenkonzweni. Kuleli bandla ngithanda ningabi izigqila. Hayi nje lokhu nayibopha amakhanda. Bese ethi kusweetheart wakhe, praise God, amen, amen, oh yes, yes dad, yes, hallelujah. Bese beqala laba babona umbono ngoNkulunkulu bathi hawu Nkosi, bathi awulafe elihle kakhulu, bathi kazi sizobaba kabani. Isaqhubeka indaba, umfazi womfundisi uyakufuna ukubhluka. Futhi lalelani bazalwane, njengoba leminyaka isinamakhaza kangaka, hayi ukuthi usiyoze nje ugoqana imilenze ngoba uthi ibhlukwe ngeke uligqoke. Ibhlukwe into egqokwa imilenze, iJesus ihlala phakathi. Athi umfazi ufuna ukubhuluka, praise God, oh hallelujah, amen. Siyakuzwa? Khathi sikuzwa ke manje. Baba kabafana siyakuzwa. Ikhathi ke uyezi eqala umyeni wami manje kule insuku engathi uyakhula manje. Sifike naye la sophatha lelibandla emntwana yes. Angathi kulesikhathi kumyeni wami ikhathi eqala ekhula. Siqhubeke nokumthandezela bazalwane, siqhubeke nokumthandezela engathi ikhathi eqala ekhula nokwambulelwa. Uma abantu bebhubha bathi bayambulelwa. Bengithukwa womunye umama ocingweni ngenhlanhla ngimazi. Ngenkathi kukhona enye ingane ebinikele enkosini kwenye indawo engicela ukungayisho. Ithi lengane ngiyaqala ukungena endaweni okuthiwa yitende. 1 ngingabanjwa kuthiwe ngiyisatanist. 2 ngitshelwe iqiniso lempilo yami. Ngakho ke ngiyayinikela kuJesu. Lalelani bazalwane. Isithi lengane mina Mam Madlala. Kade ngihamba wonke amatende amakhulu. Ngimiswa phambili. Kuthiwa ngifakaza ukuthi kade ngiyisatanist. Ngithi mina ubuyilona yini? Ithi chama ngafunda kubona. Ngase ngizwa ku radio kufakaza amantombazana okuthiwa ama-satanist. Ngayithanda lento ngoba etendeni uma kuthiwa uyisatanist uba seduze nomfundisi.
yonke indawo la uhamba khona wena ovezwayo kuthi ubuyisatanist. Mntanami, ikhona ingozi nake nayenza naginqa ibhasi. Cha Mam Madlala, kodwa besikufakaza kodwa ke alikho ibhasi esike salidinqa. Mntanami, usuwake wahlala wena lapha emkhathini, i-force of gravity yakwenze njani uma ukhuphuka uqombola ushona ngale uyohlala ngale? Akukho Mam Madlala, sisuke sisho nje ngoba into ekhulunywayo. Asilaleleni bazalwane. Mntanami, ikhona imoto wake wayiginqa? Cha. Kodwa wena uhamba umhlaba ufakaza ukuthi ubuyisatanist? Yebo. Ngithi nansi imoto engihamba ngayo la eminyango, awungenzele nje isibonelo, uyisunduze nje uyithi ilale nje ngecele. Yathi ingane angikwazi. Kodwa sifakazile kaningi masizwa kuthiwa kuvela ingozi ngakamashu bese siqinisa sithi thine besilapho. Ithine kade sishade noSathane, ithine kade siphuza amagazi abantu, ithine besishade noSathane. Sesivela ngaphansi kolwandle. Lalelani bazalwane. Mhla leyo ngane ifakaze etendeni idalula ukuthi ayikho lento. Abaningi babethatha izithombe, bethatha amavideo ngisakazwa. Lalelani, lwangena ucingo. Ngithukwa umuntu wesifazane uthi ngishumayela urabish. Ngithi ushongani ma? Athi wena ucabanga ukuthi usile. Awushumayeli wena njengabanye abefundisi ematendeni abashumayela ku. Ngithi mawami angibizwanga abanye abefundisi. Lento yamasatanist wena usuvela nokuthi ayikho. Ngithi ma ngenzwa izwi ngoba ngikaze ngihlangane nevesi elisho njalo. Ulokhu ukhuluma urabish. Lento yembulelwe ingceke eziphezulu kabi. Yembulelwe ingceke eziphezulu kabi. Wena ucabanga ukuthi uyini uhamba ushumayela urabish. Yangishoka inkosikazi ocingweni angangalivala ucingo. Ngoba ungazama ukugcakela ma isilingo siqondene nawe uphume ngekhona sisazokubamba futhi kusasa. Baningi abathi mabelingwa badakhe ngekhona bathi lalela umuntu ojela isilingo la uzosifica lapha phambili sona same silingo sikulindele. Kalalelo ucingweni eyavutha indlebe ibhilidile inkosikazi. Njalo mayingiringela bese ngithi ngegama lika Jesu yebo ma. Haleluya. Ekugcineni ngathi ma wena umzalwane. Ngumzalwane. Ngikhonze enkonzweni washo enegama elikhulu yabasindiswa. Mama, nje iBhayibheli lakho lonke kusukela kuGenesis kuye esambulweni wake wezwa ngomuntu owashada noSathane? Ngikhuluma mina ngesambulo esambulelwe inceke ephezulu kabi. Ngazizwe lenkosi bazalwane likhuluma ngomshado kaKristu nebandla. Angikaze ngizwe ukuthi uSathane wake washada, ushadile, uyoshada. Kaze ngihlangane nalezi zinto angiphinde ngikuJesu. Angikaze ngizwe ukuthi uSathane wake washada wadivorce. Angikaze ngizwe ukuthi ushadile akakadivorce. Angikaze ngizwe ezweni ukuthi uSathane uyoshada. Nasemaphakadeni ezayo angikaze ngizwe. Kodwa sebebaningi abantu asebeke bashada noSathane. Nami ngashada noSathane. Shada noSathane emkhathini bekune grand march emkhathini. Wafika omunye umfundisi, lalelani bazalwane. Wathi kubaba Madlala sibambela imvuselelo elsewhere. Wasefika sezwa kuthiwa usemission. Bafona bazalwane mission. Baba Madlala khona umfundisi la uthanazani kodwa yena ukubonile emkhathini.
Athi ubaba ho kwaphela sasikwenza lapho. Ngahamba kuqala mina ubaba Madlala esasele ngamfica lo mfundisi ebamba imvuselele ebandleni. Ngalalela ukuthi lo buye emkhathini unjani ukuvutha. Angaze kusho ukuthi izithunywa zashayana. Ngoba ngathi mangena ngabona isithunywa sakhe siphelelwa amandla. Wayesethi cela umama eze ngaphambili. Thandazela abagulayo umama. Manje uyabona phela ukwazi ukusebenza ngoba kuumuntu othile othi yenza. Ngathithibala nje. Angazi ukuthi kuqhubekani la. Hayi wabamisa lo mfundisi usemncane bazalwane kodwa uganiwe. Wababhula ngebhantshi. Manje mina kuye kuthi angihleke manje ngicabanga ukuthi lo baba esimhlonipha kangaka la inkonzweni. Lo mfundisi omncane umbhula ngebhantshi ufuna wephansi. Wambhula ngebhantshi. Wabekezela lo baba uyahlonishwa enkonzweni. Wambhula ngebhantshi ufuna wephansi. Waye wabhula omunye ethi nama ngimbhulise. iBhayibheli phela lithi ungasheshe ubeka izandla kunombani. Ungahlanganyela izono zabanye. Ngigada kabi lokho mina ngiyena ubhadeka. Uvela nawu ngiyanaziya ekhama lika Jesu cha lithi iBhayibheli ngingashasha ukubeka izandla kunombani ngingayihlanganyela izono zabanye. Siyafika kubaba Madlala. Oh, praise the Lord, I'm gonna. Hey, awungazi kodwa ngikubonile emkhatheni. Lalelani bazali ukhuluma mangapho uzoza ukuthi kanjani. Bonela emkhatheni usathane kuthi uzoshada manje mina nawe baba Madlala kuthiwa sizobraywa ngedate usathana ashada ngayo. Wathi ubaba Madlala uyobraywa wedwa. Angibraywa nje mina. Ngibraywa usathana. Ubukuthola bona khona lokho. Hayi emkhathini usathane uzoshada. Kuthiwa kufuneka mina nobaba Madlala sibraywe. Wathi ubaba Madlala khululeka bazobraya wedwa. Ngoba ngingekho nje angibrayo nje ngihlanganise lutho nosathane. Mina ngigana indoda eyodwa bazalwane emhlabeni engaphingi. Angifuni ukuthi ngithi khona enye. Ngoba umuntu uma emthanda uNkulunkulu lo muntu uyaziwa uNkulunkulu. Ngikhuluma ngendoda engiyiganile eyodwa nje emhlabeni engaphingi. Oh, waselokheza manje. Lalelani bazalwane. Lo muntu ubona ubaba uMadlala emkhathini. Usethi manje dada wayibuya thethe futhi. Dada ngicela ungiboleke imali. Kukhona imoto ngala kumlungu uyidayisa imali encane. Ngithi angisondele ngiboleke imali. Yini abengavela afika athi nje ngizoboleka imali. Azalanda amangaka athi wafika emkhathini wabona ubaba Madlala usathana uzoshada bona bazokwenziwa ibray kanti ufuna indlela yokusondela ebandleni akhuthuza abazalwane. And wabakhuthuza. Washaya wachitha. Washaya ayangiphinde washaya wenze njani? Washaya wambulula. Yena lo muntu owayizobraya wabuya phezulu emkhathini ngale kweforce of gravity wafica umyeni wami ekhona kwathiwa bazobraywa akezeke manje babonane kusho ukuthi ufuna bahlanganisa amehlo bengakabraywa. Wabendlula abazalwane washaya wachitha. Ngisho ukuthi ke ngangithukelwa lokho ke ukuthi angikholwa into engekho ezwini likaNkulunkulu. Sekuthi usathana owenza abantu bangakunikele kweshumi. Usathana lalelani bazalwane nali iphephe engilitholile. Usathane wenza abantu banganikeli. Abantu nje abangambonanga uKristu ngeke banikele. Unikela ngoba wazi ukuthi nami ngahlengwa ngentengo engakanani. Futhi all the time uma wehlukana nemali yakho kukhona indawo exebukayo
kodwa uthi ngenxa kaJesu. Uyabona laba bangabanga na umbono ngoNkulunkulu. Kuthi umuntu eno 10,000 anikele u100 rand. Ngicabanga ukuthi kwanele. Kanti izwi lithe 10%. Umuntu mayinemali angabe sazazi imalo. Angabe sazazi imalo. U10% ka 10,000 100 rand. Faka envelopini. Bhale ngaphezulu amagama akhe nama initials akhe ayisayina 100 rand. Azikahle ukuthi akuyena u10% kaNkulunkulu. Vela abantu abangabanga nesambulo ngoKristu abanikeli bazalwane. Abanikeli. Mina ngiyangimangala ukuthi bazuzani laba befundisa ababutha abantu bezwe babagcwalise la inkonzweni bazokhotshipa la bazophingana la badla ama drugs la bashaya ama organ la ufica isidididi nabafazi abarujayo abadlutshwala. Ngithi kusho ukuthi bayithola imali kulaba bantu kodwa mhlambe bayayithola, I don't know. Ukunikela kulukhuni kangaka. Mina ngathi ngiqala mkhwenyana wendodakazi yami ngiqala ukubamba u2000 ngiuphiwe nami mkhwenyana. Usathane wafika qathatha kimi wathi nje ungalingi ukhipha u200 rand, ungalingi khipha u20 rand, anyway ubani owazi ukuthi uphika u2000. Kwaba yimpe yangithatha iviki lonke ngingakwazi ukufaka okweshumi kwami envelopini ngilwa. Ekugcineni nganqoba ngoKristu ngafaka u200 rand. Amafastela ezulu avuleka. Siyathandaza. Bakhona abandukisayo. Bakhona abandukisayo. Uthi uPaul leli ivangeli engilishumayelayo alisivangeli elingelo kwabantu. Futhi uma ngimela uJesu angenza ukuthi ngikholeke kubantu. Hallelujah. Uyabona nje uba ngibeka phansi impilo yami engwelezane bebefuna ukungisusa ngensimbi. Kodwa ngiyaphila ngoba iBhayibheli lami lithe asikho isikhali esenzelwe mina esiyophumelela. Mina ngikhulumi ngabantu uzokuthiwa kade bekuthungatha. Ngisho ngombulala ngene phakathi endlini ekamelweni la ulele khona ethi 10 to 3 ekseni uthi uvula amehlo umbulala besela akukhombe ngensimbi. Kodwa kwasho ukuthi ushilo nezwi lingephuthe uma ethi asikho isikhali akekho ozothi sikhona. Wema umbulali umunwe wenqaba ukudonsa itrick wema waze wabaleka nesibhamu sakhe sisobabili kamelweni. Angikhulumi ngobufakazi basephepheni, ngikhuluma ngoNkulunkulu omele izwi lakhe. Uma ethi asikho isikhali esenzelwe thina esiyophumelela uqinisile. Ngaba ningibona ukuba lelo zwi lalingekho wayizomelana uNkulunkulu. Kodwa wama ngenxa yezwi. Umuntu enginukisela ngensimbi emakhaleni umunwe wenqaba ukudonsa itrick wenqaba ngoba uJesu uyaphila. Hallelujah. Hallelujah. Angishumayela inzwabethi leli ivangeli ngilambulelwe. uKristu wazambula kimi. Njoba ngila bazalwane siyathandaza neteam umkhuleko omunye ukuthi ngingani entertain. 1 okwesibili ningasali namazwami kodwa ngicela uJesu azambule komunye nomunye. Umuntu azathi noma useyile usuhambile athi ngambona uJesu entabeni yangase shopping center wambuleka kimi. Ngoba uma kungenjalo ukuguga kwatshani siza la kuyize. Uma ungenakuthola isambulo wena wedwa inkosi yakho izambule kuwe. Hallelujah. Siyemthandazweni. Uthi kwaba kuhle. Uthi ke kepha ku verse 4 ku chapter 2 kwaba ngenxa yabazalwane bamanga abangeniswa ngasese
abangena ngokunyenya beza kuhlola ukukhululeka kwethu esinakho kuKristu Jesu ukuze asenze izigqila. Namhlanje ibandla libuyiselwe emuva ebugqileni laphuma kubo. Makufika uJesu abantu babe lahla okhilimi, belahla amaruji, belahla izinto zokumakeup, beshisa amabhulukwe, beshisa icephe, beshisa amawigi. Ngiyawukhumbula unyaka ngiqala uku-attend iconference yabazalwane, ngifica kugcwele inkungu yasezulwini econferencini. Kucula umhlabelelo othi ubani ongasebenzela uSathane. Kuthiwa mina ngeke. Angikhohlwa webazalwane, ngumuntu wesonto. Ngiqala ukuhambela inkonfa yabazalwane. Kwakusagqokwa amawigi too much. Ngibona abantu bekhumula amawigi yaphambili. Ubonto omunye wagcina ngo1900 ukama, kodwa amandlezwa afikile iwigi phansi. Belokhu bememezile bethi mina ngeke, mina ngeke, mina ngeke. Kanti abanye bafaka amawigi nje sebeneimpandla, ogogo inwela isekho, kodwa bewakhipha ngoba uJesu ambulekile. Namhlanje ibandla ngenxa yabantu abangene ngesinyenyela bezobheka inkululeko yethu libuyele phansi ebugqilini elaphuma kubo. Abafazi badelela amadoda kuthiwa 50-50. Badelela abafazi baqhuba intwala ngewisa. Mayindoda ikhuluma yangihlukumeza. Ngizoncenga ngibonane nepolice station. Nithi yini iphepha leli lokuphatha amadoda? Protection order, ngikwazi nokusho mina. Bese ihlala indoda ihlale la endlini, ithi indoda ithi nje ake ungiphuzise wemachonco, ake ungiphu. Ithi ingakasho ukuthi zise umfazi athi isukuma isheshe indoda ikhamanzi iphuza. Ithi bengicela ukubuza ukuthi ngabe nivalile yini emnyango. Ithi ingakasho ukuthi ngo, athi umfazi awu kodwa lokhu kudla okubanda beningasakufudumeza. Ithi ngakasho ukuthi ngani athi